Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngikuStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izimfihlo. So today ngivashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi ufihleni yini le esefisa ukuthi akayikhiphe namhlanje sikisimuza ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Cela ukubuza ukuthi ubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngivela kaMhlabi yalingana. Ukhulele khona? Yes, ngikhulele khona. All right. Benjani impilo ukhula? Honestly bengekho lula shame. Bekunzima ngikhule noma ubaba engekho. Nogogo. So nje impilo ibinzima uma engasebenzi, gogo akasebenzi. So nje impilo ayikaze ibe lula kodwa ke silala sikhona. Una ama siblings? Yeah. I only have 2. Okay, wena mdala. So ingcindezi yokuba mdala ifike kanjani kuwena because uyachaza ukuthi ugogo bengasebenzi uma akasebenzi, so kusobala ukuthi nawe mhlambe bekufanele uzame ngandlela thizeni ukuthi ubhekelele laba abazemva kwakho. Yeah, kwenzima kakhulu kodwa ayikho into edlula ukwamukela isimo ngoba sinjalo into engayisho nje. Bekuyimina omdala, umama engekho imina umele ngenze yonke into egcekeni, mangapheyiwe imina umele ngikwazi ukupheka, engasho nje ngaqala ukwazi ukupheka ngangenza ugrade 5. Xa usengincane lapho ku3 lonke. Yes. Hayi into eyenzeka kwathi sengifunda ugrade 9 ngaqala lapho ukuthi uma ku December kanjena kumele ngiyozama amatoho emadolobheni ukuze nami ngikwazi ukuthi ngisupport ekhaya ngoba ngiyasazi isimo engivela ngaphansi kwaso. Yes. Yeah, bengenza kanjalo. Uma sengitholile umsebenzi ukuthi ngabo January ngithenga uniform yami ngikwazi ukuthengela nosisi bami nobhuti wami ongilamayo. Yeah, so impilo ibinjalo kodwa ke sikwazile kwinqoba sakhula sila namhlanje. Yini oyifundile ngesimo sokukhula kwakho othi ngelinye ilanga ngifuna ukuvikela izingane zami ukuthi ayizingadluli kulento le mina indlule kuyona ekukhuleni kwami? Into engayisho nje ukuthi kubalekile ukuba strong empilweni, ukwazi ukuyimela, ungadepend komunye umuntu. Noma ngabe isimo sinzima kanjani iba no plan B empilweni. Noma ngabe lempilo ongaphansi kwayo inzima kanjani kodwa ube iba nethemba, have faith ngempilo ukwazi ukuthi noma ngabe isimo sikanje kodwa sizodlula. Iba nento ukuthi kuzodlula kukhona kwamanje kodwa ngeke uzihlala isikhathi eside uzodlula kona. Okay, ngicela uvele ungitshela imfihlo yakho ukuthi kwenzakalani yini le uyifihlile and uyifihle isikhathi singanani? Kwenzakala ungiqalise nje uqaleni uzofika egcineni. Ungashiyi lutho. Uzanazo. Okay, kunzima khona. Ngicela nje uvele nje. Hlala phezulu kwa imfihlo. Shuthi into eyenzakalayo la ngoba ngisho ukuthi ngikhule noma ngoba ubaba ubengekho. Ngihlale ngibuza uma ukuthi okay ezinye ingane ziyakhuluma ngoba bazi ubaba bami ndisi baba bami dad yabo nje nami ngimbuza uba ma owami baba ukephi kwenzakalani ngaye ubengangifihleli into ebingiphatha ubengangifihleli engitshela ukuthi ubaba ukhona bahlangana eMandeni kanjena esebenze factory but ubaba kwakungase eMaritzburg. Okay. Bathandana kanjalo futhi base bathola mina because mina nginobaba wami abanye banobaba wabo nabo. Oh okay. Into ebenze kanjalo. Hayi kodwa mengithi ngifuna ukuyombona engathanda ukuthi mhlambe engiphelezele noma enginikeze imali ukuthi ngihambe naye or something. Uma? Yeah, uma. Okay. Kodwa ngitshela ukuthi ubaba ukhona waseMaritzburg eMpophomini ngitshele nendawo ukuthi kephi nendawo. Hayi ngithi okay ngifunde ngize ngifike ka matric. Njengamanje sengiphumile nami ngakwazi kephi sengiseThekwini njengamanje mangizwa eMaritzburg akukho kude moseThekwini ngibuze nabangana bami socialize nje ngikhulume nabo ukuthi bafethu mina ngikhule kanje ngikhule nomana ubaba engekho kodwa ubaba kuthi ukhona uhlala eMaritzburg manje uthi hayibo eMaritzburg akukho kude mongala eThekwini futhi uyakwazi nokuthi mongathanda ukugibela emateksi ngoba kuyabiza khona indawo engalibrary center uma ezansi lapha ubhala iboard nje ukuthi okay ubhale inumber plate engalapho oya khona bakuthatha ngemali encane. Ngithi really bathi yes akukho nzima ngaleyo ndlela nje ungamthola ungathola iaddress nje yakhe ngimfonela umazami ukumfonela kodwa ngingafuni kuba specific ukuthi ngifuna ukuya khona straight ngimbuza iaddress luckily enginikeze. Okay. Hayi kuthi ngelinye ilanga ke nje kwakuyi weekend angile nasesikoleni because sengiyafunda manje ngayile esikoleni ngenze njengoba besho bengiphelezela abangani bami besifika lapha nasime hayi zidlula imoto kuzigcine sekuqhamuka itruck manje
Wena uyafuna ukubona ubaba? Ngiyafuna umbona ubaba, ngifuna uthando lababa. Kukhona lento Okay. isimo siyesifika uthi mhlambe Ukuba kube khona kunobaba, baba. yabo kube kunobaba mhlawumbe ngaba akukho nje. Nami ngiyafisa nje ukuthi baba ngicela ukuthi lokhu ngikuthengele ubaba yabo izinto ekanjalo. Yes. Hayi. Nangempela abangani bami bangihayikela i-truck, ilimi i-truck. Mangena e-truckini, hayi drive ubaba nje uhamba yedwa. Ihambe ilokhuzana. Ihambe i-truck bese ngiyamchazela ukuthi mina nginemali engaka okungangokuthi imali encane leyo ke. Vele enganele ukuthi ngayofika ngayo eMaritzburg. Hayi. Ethi lo baba lo ayikho inkinga kodwa mengibuka inkulumo zakhe ziyashintsha. Kanjani? Like mengikhuluma ngemali ngathi yena akafuni imali, nami ngimdala phela ngiyambona umuntu ongayifuni imali. Athi ikhona indlela ilule mhlambe esingakhokhisa ngayo, ongakhokhisa ngayo. How? Okay. Indlela elula athi phela naye nje acacisa ukuthi nawe umdala phela mosilokhu uyilalisa lapha phama ngisho ukuthi hayibo kanjani ngiyambuka mdala phela lo baba futhi uyangizala nje ngangizala kwayimini. Hayi sihambe ngicela sidlule eMarine Hill. Mesidlula lapho beseyangichazela ukuthi kuzokwenzeka kanje kwenzeke kanje mina nje angehlisa umoya akezukungilimaza ayikho into ezokwenzeka. Uthi kuzokwenza kanjani ukuchaza kwakhe? Shuthi phela kumele ngikhokhe ngaleyo ndlela. Ufanele wenze njani ulale naye? Kumele silale kahle kahle. Okay. Ngami ngikhathazekile kumele ngifike ekhaya kumele ngimbonile ubaba. Ngimncengile futhi lo muntu. Cabange kabili ngenze njani? Mdala lo muntu kumina nje ngizomqala ngimthini lo muntu. Hayi Kulesi sikhathi usasomntwana. Sengihlala eThekwini njengamanje ngisukile emakhaya. Sengishilo ukuthi izinto zabantu abadala awukaze wazenza before. No ngeke ngazenza kodwa nje hayi ngaleyo ndlela ngikho okay. used kuzwe yabangikho. Kodwa uxakwe lo baba umdala. Umdala lo baba futhi akaze ngihlale nomuntu ongaka. Yo ngivume ngoba ngiyabona ukuthi ngivaleleke ekhoneni and ungithembisa nokuthi uzonginika enye imali phezulu kwale enginayo ukuze ngikwazi ufendli mhlawumbe ngiphinde ngijike nangayo futhi. Okay. Ngibona ukuthi ayikho into engizoyenza la kungcono ngivume. Hayi epake lo baba lo shuthi kwakunendawo nje ajwayele ukwenzela kuyo lezi zinto zakhe lezi. Hayi mesifika lapha na singene futhi mengibona ngiyabona ukuthi okay iregular customer le iyaziwa la ekhaya. Hayi singene nangempela ke kube kanjalo kade iqhubeke ilokhuzana sibuyele emotweni nangempela enginikeza imali futhi enginikeze above le kade ngithembise yona Wakuneza malini? banginezi 1000 bekade ngithembisa 500 sanginikeza 1000 phezulu kwale imali nganginaco yayunga ngo100 rand ngithi ngizofika ngaye eMaritzburg shuthi mina sengino 1.1 ayi ngihambe ke engishiye elokhuzeni ngimtshela ukuthi ngiye empophomeni but ngingamtshela ukuthi ngiyangakephi engishiye ngakhona empophomeni kodwa ke mase ngifika ngakhona bese ngiyabuza ukuthi ngifuna umuzi kanje bese bayangidirecta ke abantu ngihambe ngifike ekhaya ngempela engifika khona nje isalikwazi shuthi ugogo wami nomunye shuthi step mother umdala kuma ngifike ngibatshela ukuthi ngubani ngivela kuphi ekhaya kaMhlabe yalingana uma wahlangana nobaba eMandeni bazala mina ngo1998 so sengikhule ngaka ke inhloso yami ngoba ngila ngizofuna ubaba hayi bangivulele I think i-guest room bangivulele indlu ngingene kuyona ngihlale bangitshela ukuthi ubaba akekho uyasebenza kodwa futhi uzobuya namhlanje ntambama hayi ngihlale nangempela shona ilanga masishona ilanga abuyi bathi angaphumi mina ekamereni bona bazokhuluma naye bamtshela ukuthi sekunesimo esikanje nala ekhaya khona ingane efikile ithi yala ekhaya kanje and nabo bayabona ukuthi sinentswe beyi1 ngiyafana nabantu bala egcekeni bese bayangibiza ke uma bengibiza bazongibonisa lo muntu ubaba nalo nami bazongibonisa ubaba mengifika mina
ngibona umuntu kade nginaye from Durban to Pietermaritzburg and I know ukuthi kwenzakaleni along the way. Into engicabanga ukuthi yenzeka ngafeinta. Ngaphaphama esibhedlela. Mengiphaphama esibhedlela banginakekela bangilanda mengibuye ekhaya ngathola ukuthi ubaba akasekho. Bathi into owayenza wayikhunga wabhala inote ukuthi into eyenza ukuthi athathe impilo yakhe kwenzeka ukuthi endleleni lengane lena ela ekhaya. Ingane yakhe kodwa futhi kwenzeka kanje yachaza ukuthi ulalile nami so akakwazi ukuphila nami nginje noma sekunento esenzile naye. So into engifuna ukuyenza namhlanje ngifuna ukufonela uma wami ngiconfess ukuthi ubaba nje ngoba ngabuye ekhaya ngathi angimtholanga ngamthola ubaba kwenzakalana endleleni and now I'm HIV positive and kuyacaca ukuthi ngayithatha kuyena ubaba because ngangenayo before ngilale naye. So ngifisa ukukhuluma nawe. Yena mama umuntu okanjani ke isimo sakhe ipersonality yakhe nje umuntu onjani masezwe izinto ezinjena nje ufisa ukumtshela namhlanje mawubhekile kuzoba njani endlini kusuka manje ke phambili. Uma uyathetha emotionally angazi nje kahle kahle ukuthi uzoyithinda indaba le angazi ngoba ngimqambela manga for 2 years ngithi akaze ngimthola ubaba kanti mina ngiyazi sikwenzakalana. So the time kade usesibhedlela ke wenza kanjani ukuze umfihlele umama wenza noma wamtshela ukuthi usesibhedlela kwenzakalani ngokuphuma kwakho esibhedlela uye ekhaya ke? Uma ngamfihlela ukuthi ngizokubona ubaba ngasikhathi ngihamba ngase ngimtshela sengibuyile ukuthi ngahamba ngiseThekwini ngiyofuna ubaba ngangamthola. So ngaleso sikhathi wayengazi ukuthi ngiseMaritzburg. Oh so wayiphumela esibhedlela wayegodukile wayekhaya? No, angithi ngangiseMaritzburg. AbaseMaritzburg ekhala kababa bangilanda esibhedlela bangilethe ekhaya. Uma ekhaya le kwamhlabela ingane wengazi abantu bayabazi abantu bakababa. Sikuze umfanele masimuze ukuthi lento uzoyithatha kanjani. Is the Black Life TV? Hello. Sabona kunjani ma? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Unalo ithuba singakhona ukukhuluma? Yebo, ngikhuluma nobani? Usitufuza dlangamandla from Black Life TV. Ukuhlelo la sithi khona sikhipha imfihlo, ngihleli nendodakazi yakho la e-studio. So icela ukuthi ngakhuluma nawe. Ngicela unezithuba. Okay. Umambela kancane. Sawubona ma. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngisakwazi kade ngacina. Time ma ayitholakali kodwa nje ngi-right. Awu, sengena umama minute nje. Ngiyabheda ma. Okay, ufunani lapho? Ma kunemfihlo nje esicabanga silast 2 years angikaze ngitshele yona so bengifisa ukukutshela yona namhlanje ngiyazi uzophatheka kodwa ngicela wehlisa umoya kwamanje. Uyenze wonke ukuthi unemfihlo uphila kanjani? Ingakho ngifisa ukukutshela yona ma ngoba isiyangisinda nami manje. Awukhulume ngizwe. Uyakhumbula ma ngikutshela ukuthi ngahamba ngawufuna ubaba ngangamthola. Wawuhamba ungashongo kodwa uthi ufuna ubaba wakho. Yebo kodwa ngase ngiyabuya ke ngakutshela ukuthi ngihambile ngayofuna ubaba ngangamthola. So wangamthola wangezwa lutho nje nangomndeni wakhe. Ingakho ma ngifuna ukutshela imfihlo namhlanje ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ngicela ungaphatheki kabi. Izanazi. Shuthi ma ubaba ngahamba ngamthola. And into eyenza ukuthi eshone ngicabanga ukuthi kuyinxa yami ngoba kanjani? Ngazi mangizoqala kanjani lento le ngoba inzima. Beka ngendlela ekuzobalula ngayo. Okay ma, shuthi ngasuka eThekwini mina ngahike itruck. Iyangithatha itruck
endleleni ngisho ukuthi ngingenayo imali ephelele. Ubaba lo wacela ukuthi ucela ukulala nami and uzongipha enye imali and mina ngangenayo imali nami ngalingeka-ke ngigcine sengivuma-ke. Ecela ukuthi ungathethi ma ngiqale ngiqede noma ungathethi ekugcineni. Yebo, ngisho ukuthi ngalala naye-ke mengifike ngafika ekhaya ngangazi ukuthi uyena. Ekhaya base bangitshela ekhaya mase ngifika-ke bathi angilinde ubaba uzobuya ntambama. Mayefika ubaba ngathola ukuthi uyena lo kade ngiliftile endleleni and uyena lo engilale naye. So ubaba wayibopha, wayikhunga ngoba wathi wayengeke ezekwazi ukuphila nami ukubani sekunezinto esinje esazenza. Ngiyaxolisa ma. Yabona nje ungisela ngoshukela, ungisela nge-BP konke. Ingakho ngangifishelile ubaba wakhe ngoba ngiyamazi. Ubaba wakhe sahlangana endleleni ushayela ama-truck. Ngangilazi iqiniso ukuthi ubaba wakhe umuntu onjani uthanda abantu besifazane. Wayebona ukuhayika, akukaze kwalunga. Abantu bayafa ngey'ndaba zokuhayika. Ngiyaxolisa ma, kodwa ilokho nje ade ngifuna ukusho. Manje wathini umndeni wakubo ukuthi utholile? Emva kwaleso sigameko akaze ngihlangane nabo futhi asikaze sixhumane, nenamba zabo ngayidelete. Usuka le kaMhlaba uyalingana uzoya eMaritzburg uyoxabanisa umndeni. Uyena ophilisa lelo khaya uzomulala ngoba kube wakhuluma nami noma uthole wabanye abantu iqiniso. Ngiyaxolisa ma. Walithola kodwa ithuba lokuthi ukhulume naye noma ngizange ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngaphela kwase kwenzeke lesehla endleleni? Angikaze ngithole into engicabanga seyenzeka ngaquleka ngase ngiphaphama esibhedlela mengibuya ngathola esishonile. Nakhona lapho ukuthi wawusesibhedlela mina ngikwazi. Angazi ukuthi useThekwini uhleli khona ngoba awukhona wenza ukuthi uhleli eThekwini uthule. Ngiyaxolisa ma. Ingakho nje siwumama ezinye izinto siyifihlela abantwana ngoba sibe silazi iqiniso. Ekugcineni futhi usungazoba muhle umphumela uma ngabe usuyizwile. Ngiyaxolisa ma, elokho kade ngifuna ukusho. Ngiyabonga. Ngiyabonga noma sengizwe iqiniso elibuhlungu kanje. Aweke ngisakwazi ukuthi uphinde umbone ubaba wakho ngoba kwenzeka lesehla. And ngiyiblame mina. Sizozama silungise sibone ukwenzakalani. Ngiyabonga. Okay. Siyabonga kakhulu ma ngesikhathi sakho. Yo, ayi ungamonje uma uthi imphethe kahle lento le akayimchazi and nje nanokuthi awumfihlelile ukuthi waye esibhedlela nje yonke nje lonto leyo sumtshela iqephu neqephu but ngiya-understand ukuthi wawusebuhlungwini nawe esayidini lakho. So kusuka manje kuyaphambili mawubhekile sekuzoba njani-ke ekhaya because ukhulumile phela kuma. Kuzoba nzima kakhulu and ngisaba nokugoduka ngazi uma ngizombheka kanjani. Kusenzima. Kusenzima nje. But ngiyacabanga ukuthi mhlambe mangase nihlale phansi nikhulumisane ubuso nobuso umtshele yonke into because manje i-call awumboni and abantu abadala uyazi nawe badinga ukuthi izinto ezijulile kufanele uhlale nabo phansi nikhulume ubuso nobuso because bona bazi ukuthi kufanele indaba imnandi ngamehlo ngokukholela kwabo abantu abadala. So lezi zinto ezamafoni bona bayi-understand. Ngicabanga ukuthi fanele ugoduke ekhaya uzamkhulumisana noma nibe right noba u-2. Inkinga ngazi ukuthi ngizomqala ngaphi kwasekhaya ngazi ngizongena kanjani because ngiyamazi uma uthi unjani. Ya ngaba nje efonini nanokuthi uyeza ukuthi nginabantu kodwa mase sisobabili ngiyazi ukuthi kuzoba enye into kuzoba nzima. Yo, so ngoba nakho usukhulumile ke uzizwa unjani ke? Ufila kanjani ukuthi nje usuphumelele obala kuma at least unayo iclue ukuthi kwenzakalani? Ngiza ngathi kwehla umthwalo ngoba ngicabanga ukuthi
ngike ngasafana na depression because lento bingihlukumeza. Noma ngisekhaya nje because phela besikhuluma ngayo baba sometimes mesikhuluma ngiyazi mina engqondweni ukuthi kwenzakalani ngobaba and ubaba akasekho emhlabeni umana manje wazi ukuthi ubaba ukhona ngiyazi ukuthi wafa ngenxa yami naye. So nje kunzima kodwa ngiyabonga ngoba ngigcine ngikwazi ukuyikhuluma lento le. So awukaze ucabange nje ukuthi okungcono ngikuzwile kona kwi-call uye wachaza ukuthi inamba wayidelete but ikhaya uyalazi. Awukaze ucabange nje ukuthi mhlambe ugibele ngelinye ilanga mhlambe ubabheke ukuthi banjani sinjani sabanjani isimo kade kudlula umngcwabo nje yonke le nto leyo. Ingakho bengifisa ukukhuluma noma aqala ngoba ngidinga umuntu ozongikhampatha. I know umndeni ngeke uzungi-accept. So manginomuntu wesibili mhlawumbe ozongibheka up mangifika lapha emndenini kungcono manje mengihamba ngedaba mhlawumbe bangangibulala nokungibulala because ufana ukuthi mina ngafika ngazobhidla umndeni uhlangene ngofika kwami umndeni wabheka phansi. But futhi uyaboka kwelinye iside mangase kuqhamuka uma ozala wena plus step mom lesi wasibona lapha awubona mhlawumbe futhi uhlangana kwabo nje soba nenkinga eziningi mhlawumbe. Anginokhuluma okuningi ngo-step mother ngoba umuntu engimbone phela ngani even i-hour manje ngize ngisho lo muntu ngiyamazi into engikhulume nayo nje lokho kodwa-ke leso sikhathi esincane engasibona kuyena ngabona enomuntu onenhliziyo enhle ngoba akazange ethi phuma la ekhaya sizwana namave ezandlebe ingane izalwa ngaphandle abona sisifuna ingane zala ekhaya wangamkela wanginikeza neroom eli-clean eli-right akangixoshanga. Iphathe yakhe ngayibona ngaleso sikhathi hayi ngabona ngathi unenhliziyo enhle kodwa nje after lento eyenzeka ngiyamsaba saba nokumbona. Usayimisela ngokuba nabantwana ngolunye usuku? Ngiyafisa. So mawubhekile wena ngokwakho yini imiphi imizamo ongayenza ukuthi mhlambe isimo odlule kusona so kungakhuli phansi kwesandla sika baba mhlambe ukuvike ngandlela zonke ukuthi angenzeke enganeni zakho uplane kanjani ama-plans akho ame kanjani? Into engiyifisayo nengiyithandazelayo ukuthi ingane zami zikhule ngaphansi kwesandla sababa nomama noma ngabe kwenzakalani kodwa nje uNkulunkulu ebe nami ngaso sonke isikhathi ukuthi uma ngiba nengane yokuqala nesibili zonke ingane zami izalo babo yedwa sihlale ndawonye sonke kungabe nalento ukuthi ubaba wami ubani ubaba wakho akekho lana kanjani yabona nje ngifisa ukuthi babe nobabo yedwa uma sekuthiwa kwenzeka kanjani ngifisa ubafundise ukuthi bamkele isimo ngoba sinjalo ngoba mina ngifundile ngami ukuthi kube ngamlalela uma ehleze ethi ngingaye eMaritzburg kube ngamlalela kuba yenzeka ngayo yonke lento le kube angikho njena angiphili nencindezi engibhekene nayo njengamanje. Yes. Akwena wedwako okhule ngaphansi kwesandla samama kuphela ubaba engekho baningi nabanye basadinga ukubazi obaba babo bamampela abasadinga ukusondela kubona abasadinga uthando nesandla esifudumele sababa. So labo abasabhekene naleyo nkinga manje ungathini kubona? Siye sithi Zulu yamkela lokho onakho. Shuthi uma kuthiwa yamkela lokho onakho ngoba unoma appreciate ukuthi yena uma ukhona. Thanda yena ukuthi ubaba kanjani. Forget about yena awumazi futhi awazi ukuthi uphila impilo mhlawumbe uzokulethela inkinga nje nami angazi ukuthi ubaba uyezongithanda noma kwakuzokwenzakalani. Thanda uma nakho ikhaya elifudumele. Focus kuma wakho nje leyo nto engayisho. Bakhona mhlawumbe abantwana abafika wababona ekhaya lababa? Yeah, babekhona. Mawubhekile bayafana nawe? Siyafana shame. Niyafana. So mangenzeka bayibone le video ngafisa ukuthini kubona? I love them so much. Nokwenzeka ngiyaxolisa kakhulu. Kwangayona inhloso yami ukuxakeka. Kwesinye isikhathi empilweni muxakile ugcine sowenza izinto ezingalungile ngoba uyitshela ukuthi uzothola okungcono kanti usuzothola okunzima kunalokho kade uvela unakho. Siyabonga kakhulu ukuthi usivashele kuhlelo lethu ngikufisela inhlanhla uma usukhulumisana noma kube ukuthi niyamukelana nigcine ni-right noba u2. Ngiyabonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya sicela usingakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu mina. Bye. Is the Black Life TV?